Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Asenze isibalo sethu sinendatshana nje ncanyana. Asithi uma usuyikala i-triangle yethu enkulu kunazo zonke njengoba ngikudwebela la, bathini inkulu kakhulu kawu-4 okudlula le triangle yesibili enkulu. Base bayasho ukuthi encane kunazo zonke-ke ingu-10 degrees njengoba ngikudwebele laphaya. Usuyabuzwa ukuthi kanti manga angaki ama-degree amanye ama-angle akhona la phakathi kwi-triangle. Siyazi ukuthi siphiwe 10 degrees njengoba ngifakela laphaya. Saphiwa nokuthi eyokuqala le nkulu nawo wonke ama-angle injani iwu-4 times, kodwa-ke le enye incanyana sobiza ngo-x ngapha. Le nkulu kakhulu e-4 times ubukhulu bayo bale angle yesibili, okusho ukuthi 4 times ubukhulu ba-x. Njengoba ngikudwebela lapha sizoyibiza ngo-4x kuyona ngapha. Asibone ukuthi sidlula siyaphi nesibalo sethu. Sino 10 degrees, sino x, sino 4x. Singaqala ngapha sithi 4x wethu plus x kuba omunye khona plus 10 degrees. Mele usiphe u-180 ngoba siyazi ukuthi i-triangle injani ino-180 degrees. Uma hlanganiso x bethu-ke njengoba sisino 5x uyabona plus 10 sipha u-180 degrees. Basihlanganisa noma sisusa u-10 wethu soba no-170, okusho ukuthi u-x wethu 170 divided by 5 usipha ba. Asibheke ngapha sikhona isiningo hayi asibheke 170 ungena kangaki kawu u5 ngena ngaka 170. Siyazi ukuthi u10 ungangena kawu17, okusho ukuthi 17 times 2 ngoba u5 phela babili 10. Kalula nje ungasipha 30 ba 34 wethu. Kusho ukuthi ke u170 divided by 5 usipha u34. Siyazi ke ukuthi kusho ukuthi ke ux wethu ungu34 wama degrees. Thiwe ke u4 times ke le enye ke angle i4 times usho ukuthi ke ux wethu kusho ukuthi bese baphinda kawu4 okusipha bani 136 degrees. X wethu ngobani u34 phinda kawu4 silapha yana ku 136 degrees. Na enye 10 degrees, enye 34 degrees, enye 136 degrees. Kube lula kanjalo ngithembe. Adlule sibone lesi sinye isibalo esidwetshwe vele. Yabona i-triangle yethu lesidwetshelwe. Kunama parallel lines engiwabonayo mina. Kodwa siqale sivule ama-angle sibone ukuthi ayavuleka. Ngaleli ka2x vele siliphiwe nelika 4x vele esiliphiwe i-angle lethu. Angithemba ukuthi uyabona ama-parallel lines. Kwesinye isikhathi phela ama-parallel lines usukungawaboni ngoba usukubona ukuthi umdwebo wakho yabo mhlawumbe ugcina la noma ubambe la. Kodwa nayi parallel line uthanda ungathatha nje ipensela lakho uqhubezele umuqa wehlisa ukuze ubone ukuthi ngempela u-parallel lines noma kuze kuvele isithombe lesivelo osijwayele uma ukuthi kuvela ama-parallel lines. Ngizokwenza njalo mina, kuyangisiza kakhulu ukuthi ngenze ibalo zami ngethombe engijwayele noma ngendlela engijwayele ngazo. Ngizodinga umunye umbala kodwa-ke ukuthi ngenze noma ngehlise dade imuqa wami. Ngiqale ngalo. Uyabona ukuthi ngunyuse ngapha. Uyabona ukuthi uma simide kangaka imigqa yethu noma sesiqhubeka engqondweni yethu angisiyazi engqondweni ukuthi vele imigqa iqhubeka. Kodwa ke base sifaka kancane nje ngepensela lethu ukukhombisa noma ukuzikhumbuza ngaso sonke isikhathi ukuthi imigqa ingaqhubeka. Uma isimide kangaka ke sekuba ngathi into esijwayele kuyibona ke. Usuyabona manje kuyacaca ukuthi ke labo line noma le migqa ebhekene engiyandisile uyayibona ukuthi iparallel. Okusho ukuthi iyaqhudelana ibhekene ayihlangani. Nazi nempawu zakhona zikhona zokukhombisa ukuthi njani iparallel imigqa yethu. Asiqhubekeke nje basesandisile awuthi ngizama ukucacisa ngapha. Ngicacisa ngapha. Kuyafana kodwa ke. Kuhle nje. U-C nawo ngawusekela njenge-angle ngoba unguyo
noma ngisuse ngithi ngomugqa noma ngombala ungafani 4x ungafana nokuthini 4x ngoba kusasemgqeni owodwa okuyela kwini okuyela kuma supplementary ama angles ethu. Siqhubezele sino 4x plus 2x plus 180 wethu ox basibahlanganisile basipho 6 divide ngo6 180 divided by 6 ipho 30 degrees. Uyabona ukuthi 30 degrees wethu sesingawuxhuma sobamba ngobani ngokuthi 2x ngako sithini 60 degrees. Uyabona ukuthi kubalula kanjani ukuthi uthole impendulo zakho 120 ngapha. Angithemba ungakwazi ukukusenza nawe wedwa manje.